The late Mkhulu Mathambo usegate, mina ngisendumbeni, shaya umkhwela lapha lana, hey koko koko koko, sicela ukukhuluma nawe. Ngithi, "No, I don't mind ukukhuluma nawe, ngicela ucime namakhemera, it's fine, ngizokhuluma nawe." Hayi baba, ingena indaba yami ukuthi bacime amakhemera, indumba ngiyivulile. Koko Mathambo athi, "Yasokhipha indumba yakho la, kumele uhambe kulindlu." Ha, oh, akumele uphume la, uyaloya wena. Awu, gcina sengivula umnyango, ngivula umnyango na sekaphuma endumbeni nami. Ngithi, "Indumbeni ngifuna kanjani? Ungena kanjani?" Angithi ba-editha futhi, ba-editha uthi, "Ya, sokhipha lana, bakhala ngawe la endlini, bathi wena uyathwasisa, uripa amathwasa, uyathakatha ebusuku, hamba ungcunu." Into ezingazi-understand ukuthi yonke le mithi le uyi-check-e yonke, wawuthola nje umuthi ngithakatha ngawo. Ngicela ungishise, bayi-editha. Ngathi, "Ngena nayi ndumba." Athi, "Nayi imithi, yabona mina imithi yami yonke ngayiphuza yonke, ngifike ngiphila." Mara mekahlola ukuthi khona umuthi onjani njani endlini, live on TV. Uyafika na uthi ayindumba iphume vele, kumele ahambe nale ndumba. Ngithi, bathi ukeka kandumba nhleke nhleke la ikudla malere abona ikhikhe ini, bakhipha umuntu balahlela phansi ya, bakulimazile abantu labene, bamosha igama lakho cause of this guy. Umtshele kahle ukuthi this thing is about a family matter and akusubunyanga, so ungashuti. I've got even i-voice note yakhe 2 2 ngisesenayo, athi ngeke ngiyishute le nto lo, antu wakho ukhohlakele, ngeke ngijikise, nga-advertise. Ngimfonela, ngiblock, ngisathi ngiyabuya ngiyamfonela, usekashonile. Now, I wanted answers kuye, like seriously, because uma uyinyanga, le nto le mayenzekela kwenye inyanga, ufilana ngeke ngihlale ngingagcini inyanga mina. Umuntu bekagula, umuntu bekaza ney'lwane la ejardini, kumele engashiseli. Shisibazi, yes. Kumele mina ngisaba ukwenza because of uyakholwa yena, bayakholwa mina, mina ngisebenza ama-client wami, angikwazi ukuwasebenzela ejardini, kumele ngisebenzele emfuleni, nekumele elispe ngapha, angikwazi ukuwasebenza abantu bami. Kumele nginikeze umuntu afuthi endlini, kodwa mina kumele ngimsebenze ngezandla zami because of bona abafuni la kukibo. Mina lasukusekha ngizalelwe lwa, my grandmother raised me here. Umama ushone ngina-9 months, she was my guardian. Ekhoti bashilo, uzongikhipha nyaphi? Womshaya unama. No, muntu bayamshaya. Nawu lakhe. Amanga. Unamanga.